Nakuba seyithe ukwehla izingozi zezithuthuthu kepha phakathi konyaka u-2017 no-2018 zibe ngu-726 izingozi ezibandakanya izithuthuthu kulelizwe. Kulezi ngozi abagibeli bezithuthuthu abangu-187 bashona kuzo. Ukugwema lokhu, umqoka ukuthola uqeqesho lwangempela ekugibeleni isithuthuthu nasekusazini nje ngokwaso. Inkampani eziningi ezisebenza ngezithuthuthu zithumela-ke abagibeli bazo lapha ukuzoqeqesha izisebenzi zabo. Kuyini-ke ngempela ukugibela isithuthuthu okuphephile? Utshwala noma ukhona ukurayida nebike akuhlangani. So manje ma uyibike kuyimele ube umuntu olalelayo, ube self-disciplined. Isikhungo iSoweto Motorbike School sibambisene nenkampani iPrawa kanye ne-KDS Center for Skills Development. Zihlomulisa-ke abagibeli bezithuthuthu ngamakhono afanele okuyivikela bavikeleke nabanye abasebenzisa imigwaqo. Prawa is also involved in upskilling in a lot of sectors in different industries. Obviously, defensive riding is just what we have today. So there's always a need to upskill, uplift, and better the youth and people that want to get onto bikes and to start riding and see the safety, important the safety aspect of riding. We have realized that most of the people know more when it comes to driver training on motor vehicles, and they know less when it comes to defensive driver skills when it comes to bikes. Isithuthuthu into-ke ethandwa kakhulu kepha futhi-ke eyingozi uma ungayiqeqeshelwe ukuyigibela. Kanti nasey'nsizweni-ke iyadlisela kakhulu kepha-ke kunale nkolelo ethi abesilisa abagibela izithuthuthu abedlulwa isigidi. Iqiniso lelo? Yeah, baba. Iqiniso wabona because these days to be a biker you are a role model. So even if nomuntu uyangakuthandi njengoba une bike uzokuthanda wabona. That's why manje abanye uthola ukuthi no abe popular kumele athenge ibike ukuthi no noma akhuluma nabo sesi bazothi no that's a biker.